Soul Brothers emsakazweni wakho woKhozi FM. Isikhathi lesithupha imzuzu ngaphambi kwehora lesishiyagalombili. Sishilo ke sathi ke namhlanje sizoba nohlelo nje oluspecial ngakho kokuningi sesakwenza early ukuze sikwazi ukuthi ke sihlangane no business manager woKhozi FM dadewethu Sibonga Ingcobo esilethele kezinye ke indaba ezikhona. Ngicela sikubingelele sihlobukele kuKhozi FM. Ngibingelele Sipho, ngibingelele nakwena Mroza, ngibingelele nomlaleli osekhaya. Thomas ngena la samxoxela umlaleli ukuthi uzokwazi ukuthi ufike ningabaphathi kube khona enizokudlulisa ngenxa yesimemezelo esikhona esibaleke kakhulu kakhulukazi kuthina la emsakazweni uKhozi FM. Yebo Mroza, sesiphinda sagqemeka ingozi la emsakazweni. Izolo sithole udaba lokuthi ubheka uBK Mchunu useshile emhlabeni. I think into eyaziwayo kakhulu ukuthi uBK ubengekho right for isikhathi yawo bebambekile khona isikhashana, so izolo udlulile emhlabeni. uBK umsakazi wala uKhozini wafika la ngo-2011, wasebenza enhlelweni ezihlukahlukene esibala kuzona Sibhuda kusimanzonzo, Sithakela Isizwe kanye nawe kanye noSigiyangengo. So sithanda ukuthi kumndeni sithi dudu nakubalandeli bonke bakhe abangani nozakwethu khona la ngaphakathi emsakazweni kubhlungu khona akumnandi. Into ngifuna ukuthi sidlulise Sipho naMroza ukuthi ekhathini ekanjena kubalekile ukuthi sitshengise inhlonipho. SiuKhozi FM besikhulumile nomndeni izolo, bacela ukuthi banikeze ithuba lokuthi bazise abantu basondelene nabo. So yikho singazange simemezele izolo, yikho simemezela manje. Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa indaba ekanjena ungalindele nokuthi ungatshelwe umuntu osondelene nawo. So kubalekile siyinhlangano enkulu kabi se-SABC. Ukuphuma kwendaba la empopeni iya kubantu abaningi eningase kumuntu bekufanele ithole ngenye indlela. So ngifuna ukucacisa nalokho ukuthi sikhona isizathu ukuthi silinde, and kuningi kufanele kwenzeke before umuntu akwazi ukuthi afike la e-studio ezobemezela indaba efana nalezi. So bekuyilokho nje ukuthi sinikeze umndeni ithuba lokuthi bekwazi ukuthi bazise abantu abasondelene kunabo, hayi ukuthi besingafuni ukumemezela ngaleso sikhathi. Khona indaba esensitive kakhulu Sipho engafanele nje si-treat nganoma yiphi indlela, and ilena le ithinta ama-feelings sibaningi. Yabona iyahlukumeza indaba ekanjena, so fanele sibe careful kakhulu ukuthi indaba ekanje sidlulisa kanjani. So bengifuna nje ukucacisa lokho ukuthi sikhona isizathu besikhulumene nomndeni, and kubalekile sibahloniphe esibanikeze nethuba lokuthi bekwazi ukuthi badlulise indaba kubantu abadinga ukubazi ngenye indlela, hayi ukuthi beze emsakazweni. Nibalekile namba abanye ba-react ngendlela yemfu mhlawumbe ifika nje kuya drive amayethi usayibona kanti abakubo wakhe bayazi ukuthi engatshelwa kanjani. Yes. Mhlawumbe bebehlele ukuthi bamfonele noma bamlinde ukuthi azafike leza khona bamhlalise phansi bamtshele ngendlela. So bengifuna nje ngithanda ukucacisa lokho nokuthi ngicela ukuthi indaba ekanjena siyihandle ngendlela right. Simcabange yena lo muntu lo, sicabange nomndeni, sicabange bonke abantu abazothintwa indaba ezibuhlungu efana nalezi. Ngicela nokudlulisa okunye ukuthi khona kuleli viki besithole nezinye indaba zokuthi ubabjo Maruping ubekade iqasho ka SABC News nayo udlule emhlabeni ngomhla ka-10 March. Yena wasebenza la SABC kwa SABC News wangena ngo-1999 waretire ngo-2016. So ngisho ngafika eseretayile, kodwa naye bengifuna ukudlulisa kumndeni wakhe ukuthi siyabacabanga nabo, sithi dudu ukubona nabalandeli bakhe bonke, sithi bobabili ubheka naye nobabjo Maruping abaphumule ngokuthula. Siyabonga Umphathi, ngiyazi ukuthi kuse-early manje kodwa kuKhozi zolokhu lusinikeze isithombe nanomniningwane basesihlangene nemndeni ukuthi kuyofihleka kanjani. Yes, zonke inhlelo i-memorial service kanye nawo umngcwabo imininingwane soyifaka khona ey'nkundleni zokuxhumana simemezele nala emsakazweni. Kodwa ngifuna ukusho nje kakhulu ukuthi ibhlungu into eyehlakalele, and ngempela umndeni wakaMchunu nowaMaruping sithi dudu. uKhozi FM Yiso isizathu esenze aboKhozi bangabiki ngeindaba zokudlula kukaBK izolo.